angiveze kahle. Ngiyarecorda ngithi. Okay. Asinibingelele ke babukeli lapho emakhaya, sibingelele gogo, sibingelele mkhulu, sibingelele nje wonke umuntu osibukele ngalesi sikhathi njengamanje. Njengoba nginibingelela ke babukeli lapho emakhaya, nibingelela ke uNgcibo okaNdlovu, njengoba ke nazi ukuthi sihlale njalo esilethela njalo ke abantu abanolwazi nabazi izinto eziningi ezahlukahlukene. Namhlanje ke mbukeli wami lapho emakhaya wavele enkosini media ohlelweni sifuna ukwazi. Sendaweni ke lapha yakuMpemvu phansi kwenkosi ukubiyela. Induna ke ekhona lesi sigodi lesaMpemvu bathi ke induna usibiye uSontobe. Namhlanje ke mbukeli njengoba selapha kuMpemvu size kubaba ke uZulu, ubaba ongumthandazi nje osesiza abantu abaningi kakhulu ke lapha kuMpemvu. Labanye nje abantu abasuke eindaweni ezahlukahlukene beze kuye ubaba ngenhloso ke ukuthi bafuna ukusizakala ngeenkinga ezahlukahlukene. Njengoba ke silapha ke kubaba uZulu namhlanje uzosixakisela kabanzi ngezinto eziningi kakhulu ezihlukumeza abantu. Lapho khona singabala khona isilwane, lapho khona singabala khona ibhokwe, lapho khona singabala khona ngisho nabantu abaphethana ngamakhanda imbala. Konke lokho ke baba uZulu uyakwazi ukuthi asiza abantu, nokuyikhona futhi azosichazela ngakho namhlanje ukuthi usokwenze njani futhi umuntu onalezo mpawu lezo ziqala kanjani futhi sokwenze njani. Kodwa ke ngoba nginaye njengamanje baba uZulu ngeke ke ngize ngande kakhulu okuningi ke uzosichazela yena baba uZulu okuthinta ke lo msebenzi wokuthandazela akwaziyo njengamanje baba uZulu. Njengamanje ngicela ukumnikeza ithuba ubaba abingelele ababukeli emakhaya nawo wonke umuntu osibukele. Baba ndabeze sikunikeze ithuba sikubingelele sibamukele ohlelweni. Siyanibingelela umhlaba wonke lapho obukela khona lesi stage. Njengoba sechazile uNgcebo ukuthi ulapha kwaSulu namhlanje ngeenkinga ezigulisa abantu neenkinga okugcina zingalapheki. Namhlanje na uzofuna ulwazi ukuthi ngakube ngasi kangakanani. Nokho ke singechitha isikhathi asingene la ohlangothini kakhulukazi lesilwane. Uma umuntu engenwa isilwane kwehlukene, khona isilwane uthola ukuthi kusetshenzwe ngaso ekhaya egcekeni. Tholakala ukuthi lo muntu njengoba ehlushwa isilwane kufanele siyovalwa egcekeni khona kubo kwakhe noma lapha agane khona. Into efike yenzeke lapho inkinga enkulu kuye kufuneka ukuthi umuntu ethole izinto ezizosebenza lapho. Qala ukusetshenzwe ekhaya ngoba isilwane sekutholakala ukuthi siqala ekhaya. Kusetshenzwe khona ngalezo zinto okushozo ngazo zenziwe ebese ephuma ke eseyolahlwa ngaphandle. Uyabuya ke lapho uma isebuyile enkukwini esidulini ngaphandle enkukwini emnyama efike egezwe ngaphandle ngenkuku emhlophe. Yini edala ukuthi egezwe ngenkuku emhlophe na? Yingoba kungenzeka ukuthi njengoba ngene lesi silwane usebenza ngabantu abangasekho noma umuntu vele onemimoya. Egcina lapho ugcine engasatholi lutho, thola ukuthi ngisho nasemsebenzini umsebenzi akasawutholi ngale yanto eyenzekayo. Kwabanye maye kwabanye befike bethi cha wena uhamba nabantu abangasekho. Kanti inkinga isale lapho ke umthandazi noma inyanga le bizolungisa ayikwazanga umtshela ngokweqiniso. Ngesikhathi esegeziwe uyabuya ezongena esigodlweni lapho ukukhulekelwa khona. Singasho noma ikuphi noma mhlambe endlini lapho ukukhulekelwa khona noma ekhugwanini lelo ebesenziwa. Mhlawumbe nje baba Mageba masingase sithole lapha kabanzi umuntu la onesilwane. Mhlawumbe iziphi izimpawu zomuntu onesilwane nezinto mhlawumbe umuntu angabona ngazo. Kunomuntu mhlawumbe othize ukuthi uhlele ekhaya uyabukela mhlawumbe lento yesilwane akayazi ukuthi ibonakala kanjani. Mhlawumbe khona into ezenzakalayo kuye kodwa manje akazi lezi zinto lezo ukuthi ayi mhlawumbe lokhu kubika ukuthi ngabe kubikela ukuthi umuntu onesilwane. Umuntu onesilwane mhlawumbe uma ungasumxwayisa emakhaya iziphi izimpawu lezo ongazisho ukuthi mabuye ubone lokho mhlawumbe noma ulele noma uye ubone kwenza into kanje kungase kwenzeke ukuthi nesilwane. Mntakandlovu zikhona izimpawu ezibonakalayo. Kakhulukazi nje kumuntu wesifazane. Thola ukuthi uphupha elele nomuntu wesilisa engekho umuntu wesilisa.
into eshaya abantu kakhulu leyo, uthola ukuthi ngesikhathi adelele nalesi silwane uzofika umkhwenyana. Uyafika umkhwenyana ethi umkhwenyana ade wena ungilobha okanye mhlambe ukhona othandana naye eceleni. Naku umfana futhi kuyenzeka ukuthi ephuphe elele nentombi enhle kanti intombi kayikho. Ngesikhathi lento yenzeka kanjalo uba weak umfana eqhubeka ebe weak, gcina sekuyisichitho lokho, gcina bese bangasashadani ukuthi khona lapha abangasathembene khona. Lezi zinto kakhulukazi ugcina umuzi mhlambe bezokwakha umuzi egcina ungasaqhubeki, bese ubhidlika umuzi, usubhidlika umuzi. Ngakho-ke umthandazi ke noma lo osebenzana engakusebenza ngonyanga usebenza ngani, kufanele edlule kulezo zinto ukuthi emhambise esidulini umuntu, ebuye lapho amgeze amngenise endlini ke bese eqhubeka. Kodwa awukwazi ukumelapha ungabuyile ngaphandle esidulini, ngoba esidulini lapha into efuneka ikhandlela elibomvu, zinayithi, umese omusha, ispiliti, uphalafini, ushibhushi. Zonke lezi zinto ziyafuneka ukuthi zibe khona lapho, bese ke ecushwa ke eshiwe khona lapho, kuthiwe ke singaphinde simlandele isilwane, size sinikwe ngisho imali uqobo. Kuvama ukuba ke imali emnyama umuntu eyesidulini eyolahla isilwane. Yikho lokho komntakandlovu engakwasisa khona namhlanje. Mhlawumbe Mageba, mhlawumbe siphinde futhi sithinte lapha usabeka nje ngalo daba lesilwane. Uke wathinta lapho udaba lokuthi baba kuyenzeka mangabe umkhwenyana efika ebese fika sethi kade ungiroba wena, mhlawumbe kade unomunye izolo. Le nto lena ngoba umthetho esuke siyenzeka ngokukamoya ulele ebusuku, kodwa futhi manje enyameni ebese iphazamisa kanjani ukuthi umuntu afingabona ukuthi uyamroba. Ugcina kube sengathi kade kukhona umkhwenyana omunye oseceleni okanye mhlambe kusho ukuthi uyamshendezela lo okuyena ngempela okhipha eyinkomo, ngoba ethi mayifika ethola ukuthi intombi yakhe ikhomba ukuthi kade lele nomunye umfana. Kusho ukuthi ke ngamanye amazwi asathembene lapho. Leyo nto le igcina isidala isichitho ugcineni phakathi kwabo. Hayi majaja, lapha ndaba ezethu uma singase sithola